okhoyo. Hallelujah. Kunomahluko nje okhoyo lo muntu lobonakala ngathi umoya wakho phansi. Hallelujah. Kuba basangixoxa talento kubalulekile nasempilweni abantu esiphila nabo siba understand. Yes. Angeke uzuze abantu benze ukuthi bafane nawe bonke. Malibona igama lenkosi. Kuyadingeka abantu ophila nabo ngithi wahlala nabendlini uba uthi mayisenje ngiyamazi. Hallelujah. Kudingeka ngimnikeze ispace okanye kudingeka ukuthi ngimthathe. Hallelujah, ngithethe naye. Lithi iBhayibheli lenkosi yathetha yathi hayi man, Nehemiya ngokukhalile ngumuntu wehubo kodwa namhlanje awufani. Hallelujah. Naqala lithi iBhayibheli Nehemiya waba namahloni wabeseyathetha wathi ngonwabile kwakho. Hallelujah. Kodwa ndonwabile kwakho kukhona okungandonwabisi. Umzi wakuthi iJerusalema. Hallelujah. iJerusalema ingiphathanga kahle. Ngonwabile kwindawo engihlele kuyo kodwa ngiva indaba ezimbi ngekhaya lami ukuthi umzi wakuthi utshisiwe. Hallelujah. Utshisiwe nje umzi wakuthi. Hallelujah. Akusekho bantu sinhlekisa ezweni lakuthi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli abasiyayisithoba uNehemiya ecela wathi ngiyacela ke Nkosi yami unginikeze incwadi ngihambe. Hayi ngiyavusa umzi wakuthi iJerusalema. Ngiyaqala ke unginikeze isibusiso sokuthi ngihambe. Uyazi izibusiso. Nkosi yami akathanda ukuthetha kanje isikhathi esininzi. Hallelujah. Uyazi ezinye izibusiso asizitholi silibandla ngoba silahla into eyi-one. Sikhohlwa ukuthi kunezibusiso esizifumanayo ngoba esizithola kwinkosi ngoba uThixo uthatha izibusiso wazibeka kwinkosi yethu. Hallelujah. Kodwa thina kudingeka mama ukuthi sibe ne-connection kanye nenkosi yethu. Hallelujah. Ngoba izibusiso iziphethe esandleni and ayinkosi ayikwazi ukubusisa ungena-connection. Hallelujah. Baye bathi abantu umfundisa kangithandi. Hallelujah. Baye bathi umfundisa kangibamba ngihlanza akangithethisi. Hallelujah. And lo muntu ibusiso zibekwe phezu kwakhe. Hallelujah. Kudingeka wena uyithole. Ngoba thina singabazalwane inkonzo yokuzithoba iyasohlula. Siyasivumulwa inyama engena emva koko silahlekelwe ibusiso. Wava abazalwane bethi bayathakathwa. Hallelujah. Akhohlwa ukuthi hallelujah. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ingaba khona le connection kanye noThixo kodwa iyadingeka kanye nale. Hallelujah. Uthi Nehemiya nginikeze imvume isibusiso sokuthi ngiqhubeke ngihambe. Hallelujah. Ngiyovusa umzi wakuthi iJerusalema ewile. Lithi iBhayibheli eJerusalema kwafika intshaba zatshabalalisa akwabikho nto. Malibonke igama lenkosi. Zatshabalalisa akwabikho nto ebonakala kwaphela eJerusalema. Nentshaba zajabula zathi mazibhekile. Hallelujah. iJerikho babebheka bethi angeke isavuka ngoba sekuphela. Bakhohlwa ukuthi bakhona abantu baseJerusalema. Hallelujah. iJerusalema ungayihlasela bathi bakhona abantu baseJerusalema abanenhliziyo abangenandaba abawaziyo umlando ngeJerusalema abathi angeke iJerusalema ife generation yami. Lithi iBhayibheli wanikezwa ke abantu uNehemiya wahamba bafika balala kwindawo abalale kuyo. Lithi iBhayibheli waqhweqa. Lithi iBhayibheli akwaba abantu abahamba nabo uNehemiya akabaxelelanga icebo lakhe ukuthi
yintoni. Haleluya. Ngoba abantu bahamba nabo akuthi ukuthi bazintsaba zakho mawungabaxeleli izinto. Haleluya. Abantu hamba nabo but ungabethembi. Ngoba isitha sikhona usengabaxelela uNehemiya icebo lakhe. Kodwa iphimbi ihlezi khona naphi na. Namanje njengoba sikhonza nje siyaziwa ngabantu abangekho esontweni ukuthi kwenzeka ntoni esontweni. Abantu bohleze bekhona abandisa indaba. Mali wamegama lenkosi uzohlangana naye ngaphandle bengekho esontweni akukulela yonke into ibisenzeka esontweni ngoba labo bantu bahleze bekhona. Lithi iBhayibheli kabaxelela wama ngobusuku wayobheka ukuthi uzoqala ngaphi iplan yakhe izoqala ngaphi wabuya. Mangabe sebuye lithi iBhayibheli wabe sebahlanganise ethetha nabo athi sizokwakha. Lithi iBhayibheli labo bantu baziqinisa izandla zabo baba moyamye baba nensisakalo yokuvusa iJerusalema. Indaba yaqala lapho. Haleluya. Baba nomoya wokuvusa iJerusalema. Lithi iBhayibheli baqala bathe bengekaqali sekuvakele endaweni ukuthi iJerusalema manje sengathi into ezindala ziyathathwa ziyalahlwa emaqaleni. Haleluya. Haleluya. Amaplanga ashile ayathatha ayalahlwa emaqaleni. Kwavakala endaweni zaze lezo ndawo zawufika uSenibhalathi. Masifika uSenibhalathi lithi iBhayibheli weza uSenibhalathi ukhangela uthaba lakho ukuthi luza kanjani. Haleluya. uSenibhalathi mayesiza akafikanga wababulala wababetha kodwa baqale ngelizwi. Haleluya. Wathi nina nifuna uxalaba nina zibhekeni ninje ningavusa iJerusalema. Haleluya. Ndini ngabe ndiyancama kuphelile. Haleluya. Nina nizintandane kuphela akhonto enhle engaphuma kune nina wababulala ngamazwi confidence ingabikho baba bantu ngoba noba into ungayenza kodwa ukuzethemba kwakho kungekho angeke loo nto yenzeke kahle. Manje ushaba lenzani libulala iconfidence libashiye bengamakokophi wabantu bathi beyokokha bathi bephethe nezinto zokokha babe bengenamandla. Mali igama lenkosi. Lithi iBhayibheli waphendula uNehemiya wathi sizalakha udonga leJerusalema. Asizuva ngawe Nehemiya ukhona uThixo wasiphumelelisa. Haleluya. Nehemiya chapter 6 verse 3. Kalifuna ngokwami egameni likaJesu. Babecinga. Haleluya. Lithi iBhayibheli wathumela ke uNehemiya. Lithi iBhayibheli njaba kwakhuleka lakhiwa ke udonga leJerusalema. Savela izinto. Alibanga igama lenkosi. Ngoba entweni nento oyenzayo izinto zahleze zikhona. Ayikho into othi ukuyenze ibe lula nje. Okokuqala ngicela sibheke lento. uNehemiya uneqembu lakhe ahamba nalo okha nalo. Haleluya. And akunentshaba ezingaphandle ezimelene necebo likaNehemiya. Kodwa lithi iBhayibheli kuneverse lapho sekuze eqembu likaNehemiya kuNehemiya beza bezokhala mama ngoba amadoda abo ayasebenza. Bethi asinakudla ke ngokwendlini ngoba sibhizi ngokwakha. Akukho into sizawulala sidlile. Bathi ke manje uNehemiya abhekane nezinto ezintathu. Abhekane nothaba lwakhe waseNibhalathi noTobiya. Aphinda nakekele laba bantu asebenza nabo ukuthi kumele badle. Angeke basebenze laba bantu belambile. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Kuba entweni nento ayenzayo ithaba luhlele lukhona. Malibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli wokha uNehemiya. Indaba yami lapho ikhona wokha uNehemiya. Lithi iBhayibheli udonga lafikela phezulu. Sele phezulu ke manje. Lithi iBhayibheli uSenibhalathi waphinde waqabangela icebo. Singamfumana kanjani ngoba lo muntu
samazama sohluleka samyeka esenyukela sohluleka nakhona manje sephezulu singenza kanjani ngoba ukuza kwethu ngone phansi size ngokulwa waba phakathi nendawo saza ngokulwa wangathi uyenyukela saza ngokulwa manje senze njani lithi iBhayibheli eza sengathi singabangani ke manje abasamelenanga necebo likaThixo hey bambiza sengathi bambizele emithingini ngathi kuzolungiswa izinto mali bangegama lenkosi ngoba usathana umzalo mangabe sefuna ukukhupha endlini kaThixo uqalaze ngokulwa uthi yathi ubaxelela ukuthi nisindisiwe ngamkela uYesu njengenkosi kanye nomsindisi baxelela abomndeni bathi thina ekhaya asihambi kanje ubavu ukuthi bayalwa uthi uyathandaza bavula iredio uthandaza uthi uyathandaza bakhaba iqanga uthandaza nalibona igama lenkosi ubabona ukuthi abayifuni lento ngempela kuzawuya mase uqala usunyukela ngoba i-levels sensindiso azilingane and nama-challenges wakhona awafani ukhumbule laba bantu baqale esephansi baza ngamandla lapho yabona kukhona ilevel lapho isitha usibona khona siziveza ukuthi awusathana uyeza-ke manje uzokulwa ukhona ubiza ukuthi fire egameni likaJesu umbone inyamalala umuntu usarelaxile uphinde avele usathana aziveze ngoba apha enkosini masihleli asihlelanga nje siyakhuliswa nguThixo asikhula nje nezinto ezisehlelayo siyakhula haleluya mali bangegama lenkosi haleluya lithi iBhayibheli ke manje bohlulekile ke laba bantu phansi enkosini lamandla abakwazanga umwisa ngoba bazamwisa njani umuntu phansi asakubalekile ukuzithoba ngoba mangabe usophansi ababinamandla okuwisa ngoba vele uphansi haleluya mali bonke igama lenkosi kodwa mawuphakeme akhona amandla ukuthi bakuwisa ngoba vele uphezulu wena mali dasayi ungamelekanga momntana kathi kuphendule konke haleluya alikholapha ohluleka wesala ohluleka hayibo wenyukela ohluleka mali bonke igama lenkosi lithi iBhayibheli udonga seliqediwe ke manje baplena ke manje bathi size kakubi kulo muntu ake sibe ngathi sizolungisa izinto ke manje benza abomndeni bakumeme bathi khakuze siyazi usindisiwe wena beze nabangani bathi sicela ukuhlala nawe ke mngani hale siyazi sakuthengela idrinka siyazi useli wena ngoba ungumzalwane ngamehlo kamoya ukuthi ubone ukuthi la usuyalingwa ke manje baza kahle malezokuyisa haleluya ngoba ilevel okuyo isiphezulu kakhulu angeke baze abanamandla okulwisa ngamandla kudingeka baze ngecebo haleluya benza bathi Nehemiya bathumela incwadi bathi Nehemiya siyacela wehle kukhona sifuna ukuthetha lithi iBhayibheli wathi uNehemiya andikwazi ukuba ngehle yini na umsebenzi kaThixo ukuba ume ngendaba yenu senibhalathi andikwazi ukubuyela kwizinto ezasemva ninahlalani kwizinto ezenzeka kodwa mina sengiqhubekile nempilo hlalani kwipasti yami ungasengiphezulu manje imali ngamaphutha wami ungasengiphezulu manje haleluya hlabani ngezento zami sayizolo sengiphezulu imoto engigibele ayinawo reverse iyaphambili haleluya mani bangegama lenkosi haleluya haleluya nina mohluleka ndila phansi nalibala ukubhekela phansi ngoba ngiphansi nakhohle ukuthi into ephansi
isengaphakanyiswa ngelinye ilanga. Malibonge igama lenkosi. Lento ngiyibukele phansi namhlanje isengaphakama. Angikwazi bangehle. Angikwazi bangehle. Angikwazi ukuphendula izinto ezenzeka kwipasti yami. Ukuthi ngizongibuza ukuthi kwenzeka ntoni kula nyaka angisekho lapha nyangoma ngiphi. Ngikhulekile nempilo. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. uNehemiya wasizwa ukuthi uhleli kusenamandla yazi kubalulekile ukwenza into noba ukusindiswa uzazi ukuba ufuna ntoni empilweni yakho. Kubalulekile ukusindiswa umazi uThixo then uyazi nendlela oyihambayo. Wazi futhi haleluya nokuthi uhambela ntoni. uNehemiya usuke ngicela ubuyele emva kancane. uNehemiya usuke kwinkosi yakhe lapho ebesebenza khona enesikhala ukuthi umzi wako wabuyile. So manje izinto ziyafika endleleni into emisayo lihlazo lako wabo ukuthi Nehemi ukuthi sendibhala thi ndingehla ngize kuni but angikwazi ukwehla. Haleluya. umzi wasekhaya useyinhlekisa angikwazi ukwehla angikwazi uyojabula ekhaya kungacaculwanga. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Ngicabanga ukuthi bakhona Nehemiya la. Asenjenje mangaba bakhona Nehemiya. Oh mayingcwele. Hey! Asenjenje mangaba bakhona Nehemiya. Asenjenje. Ufuna ukuthi kuwe Nehemiya ungehli. Ungayeki uthandaza Nehemiya. Ungayeki ukuthandaza. Khumbula ukuthi uqala kwakho lendlela ibintoni isizathu sokubiqala. Haleluya. Khumbula ukuthi yintoni eyenzile ukuthi ume la kula ndlela. Malibonge igama lenkosi. Masifike izinto Nehemiya. Ufuna ukuthi ungehli Nehemiya. Ungapheli umthandazo. Masifike izinto Nehemiya. Ingapheli indumiso. Mawuvukela umoya wombuso ungayishinda uyakho. Ungayishinda uyakho Nehemiya. Thina singumzi omephezu kwentaba. Thina silukhanyiselo lehlabathi. Asikho malayo emhlabeni thina. Singabasekhaya. Asibhilongi la emhlabeni. Thina sibhilonge ekhaya. Sibhilonge ekhaya. Kama benjenje Nehemiya kokugqibela. Abenjenje. Abathi umndeni wami wahlaseleka. Abazali bami bahlaseleka. Kodwa lolo namhlanje ngizoma njengoNehemiya. Ngizothi izinto zenzeka kubazali bami. Angeke zenzeke kum. Izinto zenzeka kwi-generation eyadlula. Angeke zenzeke kum. Hallelujah. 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 Ngikhule ekhaya
ekhaya nabangani babo bathi bebalisa ngento abazenzele emakwabo kodwa manje ngabi nanto yokubalisa kodwa njengoNehemiya namhlanje ngithi abantwana bayobalisa azange ngibalise ngithi uma ungenzele oku kodwa abangani bami babebalisa kodwa ngizoba njengoNehemiya baba Soma baba njengoNehemiya ngizokho bekusenzeka kubazali bami angeke kusenzeka kubo ngihlele phezulu ngithi angehle entabeni angisuki kule ntaba ngoba izinto zingahlasela andindawo mama abantwana bayobalisa indlela engikhule ngayo abantwana ngeke bakhule ngayo ngiyavuma mna bengiyinhlekisa nasesikolweni ngiyavuma mna bendingenabangani ngoba bonke abangani bami bebengibhekele phansi ngoba ndingcolile ngiyavuma lezo zinto besenzeka kubo kodwa njengoNehemiya ngizona endaweni ngizothi kwenzeka lokho kwenzeka angeke kusabuya kwenzeka angeke kusabuya kwenzeka umdumise babemeze bathi siyamazi sikhule naye kulobe nokumkhamba esikolweni siyamazi sikhule naye angeke sikhale lona siyamazi wasesikolweni lona siyamazi sazi nabazali bakhe kodwa ngifuna ukuthi kungehli Shala kulonda uhlele kuyo Shala ungesuki uNehemiya ngeke ngehle senibhalansi yini sengisebenzela ngakho kukhona umbizayo angeke ngiyaqhubeka nokwakha mina engiyayazi mina i-background yami ayifani neyakho senibhalansi la ngizokwakha abenjenjo oNehemiya ngicela benjenjo Nehemiya abathi ngizokwakha ungaboni ngisima ukudla sekungekho endlini inkinga ukuthi ngiyakha ungaboni ngisima abantu bengihleba bethetha ngami hayi inkinga ukuthi ngiyakha ngiyoka Kosena manhlo kala sime ngenyawo umdumise Nehemiya khumbula ukuthi uqaleleni nabathuna nabo ubukhazikhazi nezwe
Nehemiya unganaki izinto ezinhle kodwa khumbula Nehemiya ukuthi yini eqalisile. Nehemiya khumbula ukuthi kumele kuvuke umzi wakini. Nehemiya khumbula sesakhuleka. Khumbula Nehemiya ungabenzazelwa ngabangani endleleni. Nehemiya hlala kwindawo yakho. Nehemiya ngisesikolweni unganaki abangani kakhulu. Khumbula ukuthi ufundelani, khumbula ukuthi ubuyaphi. Nehemiya ngisemsebenzini unganaki abangani, ungacomplete kanye nabantu osebenza nabo. Ungathi uma bona bethenga lento nawufuna ukuyithenga. Khumbula ukuthi ubuyaphi. Abantu ase babone